Sanibonani, igama lami uSibonelo kaMyeni. Shuthi ngisebenza la our music production, imina ohlanganisa imisindo lapha, ngenza mixing, recording and mastering. Sometimes the mastering siya outsource, then siyawenza nama-CD abantu. Sikwenzele i-album nje, Maskandi okuyijandro kuyona esigxile kuyona kakhulu. Nokuyisona isizathu esenze ukuthi size senze le video le namhlanje. Maskandi awunayo i-tutorial, sicabanga i-tutorial yokuqala le ukuthi ibe khona yaMaskandi nje. So into esizoyenza namhlanje ukuthi sinikhombise nje i-process lokho kuzosiza nabanye producer abasafuna ukuthi bangene lo mculo ngoba umculo ongajwayelekile. Umuntu uma ejwayele ikhompyutha isikhathi esiningi uqala ishayele nje i-beat mhlambe i-hip hop noma i-kwaito, kodwa kwenzeka ukuthi aqale nje athi uyodlala kaMaskandi. Namhlanje na our music production izonilethela nje i-tutorial yokuqala yaMaskandi, so nikhombisa ukuthi lo hlobo lomculo wenziwa kanjani. Siyawenza ke namanye ama-genres okuyi-iscathamiya, i-acapella, umculo wezayoni, bese kuzoba i-afropop, afro-soul. Asingeni ke kakhulu hip hop, uzixolela ke amakati. Engikhiphile mina ebizwa ngokuthiwa uMacashelana, uyakwazi ukuthi uyithole ku Google Play nawo Tidal nawo Spotify. So uyakwazi ukuthi ungene ku Google nje ugooglishe uthi Blender uMacashelana, then uzongithola ke lapho ke. Studio thina siyasibala izinto ezintathu. Kufike kube i-recording. I-recording isigaba lapho kusuke kufakwa khona zonke izinto okumele zibe khona engomeni. Kusuke kufakwa isiginci, kufakwa i-bass, kufakwa nama-keyboard nama-drums ukuze ingoma izogcina, kufakwe nama-voice. Akakhulunywa indaba yokuthi lapho kuyabhalansiswa izinto, kusafakwa i-phase yokufaka lo. So siyasicharge 200 per hour lapho ukuthi nje urekhode into yakho ibe khona la. And then bese kuba i-mixing ile stage lapho khona sisuke sesihlanganisa ke yonke lemisindo le ekhona la engomeni. Uthi ubass uzwakala kakhulu, mhlambe i-kick ingaqebi ubass, zonke izinto zibe level zibalance kahle. So i-stage esibaluleke kakhulu leso ke, okuyisona abantu abaningi abas-confuse ne-mastering. I-mastering yokuthi nje ingoma ikhule i-sound yakhona, inyuse i-volume. Nawuthi ukuthi i-mastering ila kulungiswa khona izinto, kusuke kungasalungiswa okuningi lapho, kusuke sekufakwa i-coating, kusho ukuthi kufanele ukuthi kuyagcotshwa nje ngaphezulu, kuyaplasta. Into ke eyesithathu okwesithathu ezokwenza bese kuba i-mastering le kade sengiqeda ukukhuluma yayo. Shuthi ke i-mastering, i-mixing ne-mastering siyasicharge nje i-flat rate kube u-300 kwethu. Shuthi 150 mixing, 150 mastering. Cause manje yabo i-mixing vele normally iyabiza, it's about 3,000 per track yabo, depending ukuthi ukusiphi i-studio. So thina sithi ama-prices affordable. Bona bafithe emakhaya, mina cha ngokukhale sakhe ngakadonda lapha emhlathuzwe kwadlangezwe. Ngumuntu esebenza nami ngomculo khona la e-studio sase-aware. Mina ke ngisiza ngesiginci, makukhona umculo ozocula mhlawumbe ukuthola ukuthi ke unike ngesiginci bese ngingenelela ke lapho sengimsiza mina. Uma unike nge-bass guitar futhi ngingenelele ukuthi ngisize lapho. Makukhona ukuthi phela ngi-add ama-voices ngisiza ngaleyo ndlela, kodwa ke nami ke kunama-charges ke ngiwashajayo. Sengikhuluma ke kakhulukazi naye ke lowo muntu usuke ekwenza umculo, uyena umuntu osuke ngikhuluma naye ukuthi hayi ke ndoda mina usiza ngento engaka ngoba usuke sekhokhile kwase-studio. Right. Okunye ke bafethu nami ngiqoqozise-ke ngishaye nami iginci ngizenzele kwama-CD. Kune-CD yami nami ephumile ekhona ey'tolo kuze ka-Jet, ngibiza ngokukhale sakhe Donda kuyona. Ihloko sayo sithiwa ngidala baba. Ngicabanga ukuthi nalapho Google Play futhi khona nakhona.
umuthe ekhala sakadona nje wangidala baba ngicabanga ukuthi kube sekulunga njalo. Ngicabanga ukuthi ke njengoba bese shilo komfowethu ublend ukuthi sizonikhombisa namhlanje iprocess ukuthi lo hlobo lomculo esicile kulona lenziwa kanjani noma besiqala phansi lenziwa nje kufakwa isiginci kufakwa ama voice kwenziwa nikubone ukuze kuzonisiza nani enisathanda ukuthi nibuke ukuthi umculo wenziwa kanjani. Ngiyabonga Nkosi yami. Lo bingelelayo ke usanele ungakalanga isibongo. Usendimeni yomculo kaMaskandi. Namhlanje ke sizonitshengisa ukuthi uMaskandi lento ethi uMaskandi yenziwa kanjani. Njoba nisibona nje silapha phakathi e-studio sizoveza ukuthi umsebenzi uma wenziwa kanjani njengoba nathi nje singabaculi futhi wonke umculo wethu siwenza khona la. Uzonikhombisa ke uproducer ukuthi yonke lento yenziwa kanjani. Ngiyabonga kakhulu. La sizoqala ngokuthi sikhande ibeat yale ngoma le esoyenza. Maskandi yakufani ke njoba abanye beningi lenijwayela ukuthi mhlambe umuntu uqala enziwe ibeat then bese ke qhamuka ke umuntu esezo record bezwe beat. Maskandi umuntu ufika naye ingoma yakhe isikhathi esiningi usuke seyazi. Manje ikhuluma ngolondi ithi wena londiwe ngabuthanda bani ngoba nyakwazi awunalo uthando lwami. Wena londiwe ngabuthanda bani ngoba nyakwazi awunalo uthando lwami. Ingoma ihamba kanjani ke manje umsebenzi wami as a producer sekumele ngifake i-rhythm ezohambisana nayo. Maskandi ke uvama ukuba nama rhythm nje amabili kuphela. Kufike kube khona le ehamba ibe straight 16 lapho kusho ukuthi nje yonke into yakhona iqondile bese kuba khona le engama triplets. Ama triplets ile othothi ihamba then bese kube straight 16 ihamba nje iqonde. Uma wenza ibeat yaMaskandi usebenzisa i-GM kit yabo the kit le sound like acoustic. Ungasebenzisi ama drum lawa house noma o hip hop lawa ane weight kakhulu. Manje into esengiyenza la ukuthi ngiphethe ibeat ngizoqala ngokuthi ngifake i-kick metronome. Okay, hi okay, and then a quantizer ukuze izinto zohla ama note akho ahlale kahle abe kulayini. Then ngesiyakhatha la okay, then bese siyayilupha yonke lento. Elandelayo manje ngizo-edda i-hi-hat. Okay, yeah, a quantizer khatha la so khatha kahle nangala
okushuthi i-closed hi-hat lesesifuna thina kube nane open hi-hat lapha, so ngizokwenza manual nje lapha. Engingakwenza ngisadlala kodwa ngiprefer ukwenza manual. Then-ke sesi-add-a isineke manje. Siyarekhoda. Okay, yakukhwantiza nalo. Manje ke sisirekhodile ingoma ukuthi ke yona udlakala lume kanjani. Njengamanje sisirekhoda ke ihlabo zakhona. Siyayirekhoda njengamanje ihlabo. Ibhaye yokuqala isikhathi esiningi uma uzokuna kusese iyayekwa ukuthi ihambe nje isiginci sodwa bese ngena i-drum kule bhaye elandelayo. Ngakho drum la sahamba yodwa. Manje ke ngoba bese sifakile isiginci ukuthi ublender wayenze i-beat njengamanje sifake i-bass guitar. Mu-editor ke usuke ukhetha ama-performances asuke ehambe kahle engomeni. Normally abanye bakwenza ngey'ndlela uthothi uzofike umuntu adlale i-performance yokuqala, adlale i-performance yesibili, and then bese-ke kuya-choose-wa ehambe kahle. Kodwa if uthola nge-performance yokuqala konke kuhamba kahle, it's a win-win situation. Ungaqhubeka wenze i-editing. Kodwa londe yene mama, kodwa londe yene mama, yene ungishiyeka nje na mama. Yini ungishiyeka nje mama, kodwa londe yini mama. Okay, manje sesithatha ama-backing ke manje ngoba sengilidile eqaleni, sekumele sithathe ama-backing lo siwathathayo nje manje. Welondiwe ngabe uthanda bani ngoba ngiyazi awunalo uthando lwami. Welondiwe ngabe uthanda bani ngoba ngiyazi awunalo uthando lwami. Welondiwe ngabe uthanda bani ngoba ngiyazi awunalo uthando lwami. Le bass le ndlela kade ifaka yini awu-2. So kumele iphinde kawu-4 le ndlela lezi ukuze kuzokwazi ukuthi ibe nesipho. Siphinde.
Okay. Ikhatha-ke manje. Ushoda iclip yokugcina. Okay, uphinde ugcine. Kazi manje. Ngasho nje uthi i-recording ama-vocals iphelele. Then sekumele-ke manje ngi-add-e amanye ama-elements afana nenkostini ne-keyboard. La song ngisebenzisa M-Audio la, i-Key Studio as i-controller yami. Inkostini esizoyifaka lana, inkostini le synthetics, sidlala nje kwi-keyboard. Iyo-ke le ezwayo kwemlaleli. Nansi-ke ingoma esihlanganisiwe la, zishoda ngokuthi mixwe then imasterishe. Nama-vocals asadinga ukutuna lapha. Kune-function la ekwaziyo ukuthi utune ama-vocals makushuthi out of tune. Kodwa normally kumele ama-vocals ume out of tune, artist liwaqale phansi. Okay. Ake silalele-ke sizwe la. Enjoy.
Ndebe